Weskebe ngwana sanduna Uyelongo khathi Weskebe ngwana sanduna wesketi Uyelongo khathi Weskebe ngwana sanduna ke Uyelongo khathi Weskebe ngwana sanduna wesketi Awulami waze wafika kamnandi awulami bese zingititi induku zabathathi awulami waze wafika kamnandi awulami bese zingititi induku awulami waze wafika kamnandi awulami bese zingititi induku zabathathi Weskebe ngwana sanduna Uyelongo khathi Weskebe ngwana sanduna yomculo Uyelongo khathi Ngitshela abafana ukuthi wemculo Uyelongo khathi Weskebe ngwana sanduna yomculo awulami waze wafika kamnandi awulami bese zingititi induku ngicela ningisize ningakhuluma amanga emphakathini nithi uMroza wahlukanisa unyaka wathola amamiliyoni amanga lawo Uyelongo khathi Uyelongo khathi Weskebe ngwana sanduna yomculo Uyelongo khathi ngitshela abafana ukuthi wemculo Uyelongo khathi Weskebe ngwana sanduna phela Uyelongo khathi Nasula ya nasula Nasula ya nasula Wabujani Wezwani nto Wezwani mfazi Wezwani nto Wezwani mfazi Wezwani nto Wezwani mfazi wakhama ngekhala njengolamthuthe phethe umkhuhlane Sanibonani emakhaya, sanibonani emalokishini, sanibonani kizo zonke indawo zakithi iningizimu Afrika yonke. Uthokozani wakalanga usomnandi onibingelelayo, somdelicious, umphesheya, umasowedlana. Bakwethu njengoba nazi sikule ndima yobumnandi yomculo, njengoba ku-2018 nje ke unyaka usuyophela. Ngithi anginazise nginibikele nonke bathandi bomculo ukuthi ke isomnandisani entertainment izodedela ke ulozolo lwama-album amabili okuyi-album kaThokozani Langa bese kuba yi-album kaMroza uSinqamsodeli awu-abnormal madoda insizwa nayo izodedela i-album entsha naye uyikhipha ngaphansi kwesomnandisani entertainment imnandi kakhulu kusetshenziwe kube nethuba e-studio ngibingelele enhla nasezansi i-South Africa yonke noma i-Africa yonke okhulumayo uSithembiso Fakude Mroza van Dam baye basho njalo abaningi. Ngiyacela ukudlulisa ukuthi uzoba khona noma kanjani umsebenzi kaMroza omushasha ophuma ngaphansi kwesomnandisani entertainment. ulahle kushuni niwemajo nashayuza mtilili manje wena ikhuluma la siyatulala webuza mawungayiboni wena ithukisa la siyatulala wayibuza mawungayiboni ulahleka istayela yini wemadoda nashayuza mtilili manje amamithingana ixukwana ngexukwana bafuna isikhiya somntwana sonyaka khohlwa njengesidoma impela sport ipeni mase ubhathethe esikoleni khohlwa ngempela phela bathi ngiyadlala wena Isifundela isikole mina ngisemncane mina yazi wafika umuntu wathi uyangithanda kanti uzongonela impilo yami Isifundela isikole mina ngisemncane yazi wafika umuntu wathi uyangithanda
ukudla kwami kungabuye anganiwe ukudla kwami kungabuye anganiwe mina ngiyedwa la endlini bo amacilongo kala kahle maye mabili mina akuqinike lapho okunye futhi iSomnandi Sun Entertainment izodedela futhi ivideo iDVD kaThokozani Langa ehlanganisa amabrazo nesiqalekiso kusetyenziwe kakhulu futhi nakhona bayazika abathandi bomculo ukuthi asinyanyalathi Nkosi yami umsebenzi siyawenzisisa sizipha isikhathi masenze ivideo konke nje bazobona lokho abahlale bekubona okuhle kakhulu nentombi lezi abahlale beyibona sikhona amabutho yonke into umhlaba uhlangene bazobona nje ubuhle bonke angakhulumi kakhulu kodwa umuntu oyothola ithuba ukuthi athe angene esitolo ayithenge uyena oyofika afakaze kancane asevela my yellow nation Zululand uthethinyana daduseka Zululand